Ngiyalibingelela abathandi bomculo wamaskandi ngokubingelelayo Labalaba wakhumalo wadabuka endaweni yasemahlabathini waceza esidakeni esigodi. Ngithe nginethulele na umsebenzi wonyaka ka-2025 enginethemba lokuthi uzonijabulisa, enginethemba lokuthi nizothi niyadla nemaholidini uzobe uniphethe kahle. Zingane zakwethu ngicela isapoti yenu nothando lwenu kukhulu kakhulu enihlezi nikwenza kimi. Kuyababazeka, ngihluleka ngisho nokubonga, amazwi agcine ngiphelela, kodwa ngiyafisa ukuthi ninginikeze isapoti, niqhubeke nokungisapota. Isapoti yenu yangonyaka ophelile ibe nkulu kakhulu, ngiyafisa nakulo nyaka futhi niphinde nengeze futhi kube kukhulu kakhulu. I-album le izophuma nge-11 zika-April ngo-2025. Ngibonga kakhulu ngane zakwethu. Ngicela ungathathi ngenhliziyo, ngicela ungathathi
Sobe seta. Kulo futhi. Hola.